Kuqhubeka inketho zokuchibiyela engxenyeni ezahlukene zezwe enye yendawo umvoti lapho kwadlula khona emhlabeni ikhansela le-ANC kwabe sekuphoqa ukuthi kungene ukhethweni lokuchibiyela elinye lamaqembu elizimisela uqinisekisa ukuthi liyayidlala leward i-IFP. Kwadlula emhlabeni ikhansela kule ward elabe lingaphansi kwe-ANC umdunyuswa ingakho ke sekuvuleke isikhala sokuba kukhethwe ikhansela elisha. Umbango ushisa phansi kwazise wonke amaqembu aphume ngamandla ukuqinisekisa ukuthi adla umhlanganiso. I-IFP ongelinye lamaqembu abheke kuthatha lesikhundla sekhansela belikhankasa izolo kanti libalula nokuthi lemukele amalungu amasha alaxaze amanye amaqembu. Uzela ukuzobukela okokuqala amalungu amasha abuya emaqenjini onke. Ukungena ababuya ku-SABC abaningi, bamukela futhi ababuya ku-ANC, bamukela futhi ababuya ku-LFP. Sithokoze kakhulu ukuthi phela umphemba usihlalo wethu ku-province zingena ngaye abala kwaZulu Natal uma bengena eqenjini. Uzela ke nje uze ngaleso sikhundla sakhe. Ngaleyo ndlela ke lisishaya isifuba ukuthi lizodla umhlanganiso. Futhi sijabule kabi ngoba uma ebamukela nje abantu abatshela khona uhlale wenze batshela njalo bese bevota futhi bakwenza lokho ngoba ebakhumbuza ngeinsika zenkathi ezakhele seke somntwana kaBindangeni. Siyathemba ukuthi nje bese fikile ke wanyathela ephethele lawo mandla abuya nawo sekwenzekile ngolesithathu siwinile inkatha. Lesikhundla ke sekhansela sibhekwe nanguPhilani Mavundla we-ABC owabe yiphini lemeya emkhandlwini dolobha weTheku. Umnyango wokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uthi inhlelo zokwakhela izindlu abantu abakhahlamezwa yikhukhula nyakenye zihamba kahle. Kamuva nje umnyango ukhulume nezisulu zezikhukhula malungana nokuthi lezi inhlelo zihamba kanjani.